malini? 7 rand. Ngoba nawo shade. 6 rand. Shothi kuzoba ibesi. Yini? Itembu. Hayi kufanele ucash la yitho. Neka imali. No, ngoba lezi ezimbili. No, 40 rand. No, khopha no cash first. Khopha ayisebenzi itembu. Itembu zakwaShoprite. Kona ngithi nge-cash vele nami. akona Shoprite. Ngicela ungikhokhise. Manje kethapha ngezinye itembu, fetha kumoshela isikhathi. Manje ungishaya nesitembu manje. Fetha ngikhokhela ngeyitembu, itembu ayisebenzi. Manje uma ngikhokhela ngeyitembu usungishaya nesitembu. Angengisakhokha manje ngoba phela ungishaya fetha kumoshela isikhathi. Khopha ngocash la ngeyitembu. Ingako ngithanga ngeyitembu ngoba ngikhokhela ngeyitembu. izona ey'khona nje iy'tembu. Fetha kufuneka ucash ngeyitembu. Manje ungishaya nesitembu ngoba ngikhokhela ngeyitembu. Fetha zama imali.